kodwa sizwe ngawe ke manje umazi kanjani umfo kaDladla lo? uSiphamandla Ah, okay. besithandana from high school. Sifunda grade 12 naye. So umuntu kubo ungekho right uxayekile nje. Yabo. So kwahamba sakhula ndawonye. Hamba nami ngaphansi esikoleni ngaye evarsity. Sahlukana ke uSiphamandla. Mayebuya mangibuya mina ngifica usenomuntu wakhe nami ngaqhubeka nempilo. So uSiphamandla mayebuya uyabona cha impilo sengi-upgrade kakhulu empilweni. Ngisena lo yazanele wasesikoleni. So uSiphamandla uyacela ukuthi silungise izinto esibuyelana. But no mina ngingayinkingi. Bathi yena ucela ukuthi uhlukane nomuntu wami nawe uhlukane nomuntu wakhe. Yeah. Ukuze sikwazi ukubuyisana silungise izinto. Yahleka inja yami la. So wahlukana nomuntu wakho wena? Wahlukana naye nomuntu wakhe? Mina ngahlukana nomuntu wami yebo naye umuntu ebona sengazi uhlukane nomuntu wakhe. Yabo. So mina wami umuntu ngahlukana naye. Don't jita lona mfethu. Uhleka ngisho kuyibamba. So manje into ayishekayo. Ayi angiyiboni mina insinini la. Ikhona futhi insinini la. Sifuna ngikazi angikambuza ngithi. Hayi. Awuziphathe kahle nje. Awuziphathe kahle. So into eyenze wabhalela ishow yena ade ufuna ukuthi uyazi kuSiphamandla. Ngifuna ukwazi ukuthi mina naye kahle indaba ngibandele because uSiphamandla solenga wathi asilungise izinto mina naye. Kodwa nje ubusy nje uyangibandela akasene lo Siphamandla ngangimazi from high school. uSiphamandla umunye umuntu e high school. Ubhuti onothando. Loluthando olinesifefe. Manje akasena sikhathi sami ngisho message ngibhalela WhatsApp akasayiphendule even on time. Sizayiphendula after 3 hours. Umuntu lo thana naye. Kuqaleni mhlawumbe ukwenzeka lokho. Into on 10 buyelana waqala wenza njalo noma khona kutholile masiwathi hayi. Ayikho into ayithole ngami. Lokho nje siqalile sibuyelana njoba dingisanda kuye evarsity. Shutha akakaza akunikeza isikhathi sakhe. Akakaza kunikeza isikhathi sami njalo. Akakaza kugqema kushuthi. Angizwanga futhi. Cha ngisho ukuthi akakaze nahlangana. Sihlanganile naye phela khona kwenzakala inkonzo sayenza yebo kodwa nje uSiphamandla nje hayi mina sengibandela angifuqama ngendlela esimangaliso. Amaze nje. Nansi mfethu ingane ixakekile ukuthi yindaba manje wena wathi ambuyelana wayihlukanisa nomuntu wayo kodwa manje so uyayibandela manje isho njalo ithi uyabanda. Futhi lento ikanje nje bengikhe ngayiveza eqaleni kwenkulumo yami nawe. Sure. Amanzi lakhe amakhona. It must be ukuthi aphinde Shuthi mina ubungiyuza vele Siphamandla. Uyabuza noma uyangiphendula? Ngiyabuza shuthi vele ubungiyuza mina. Awukwazi ukuthi amanzi la akadame khona kumele aphinde ame futhi khona. Sengwagugulile ke mntaka. Shuthi vele wena awukazi uhlukana nalomuntu wakho. Kunjalo kanti vele mina ngisilima nje kwena. Njengobusho uyisona ngithi wangishiya esikoleni. Ayithi vele wangishiya esikoleni nxa imali uphasa umatric ngaphasi umatric wakuhlula wena umatric. Ukuphi wena no matric namhlanje? Kulungile phela wena ukuphi no matric. Angathi uqomelene nentombi yakhe isecurity. Angiqomela intombi yakhe isecurity. Oh yeah. Uka nje uhamba ngama push in. Kunani? Uhlangana. Abanye ngamanje sitayela sami wena uhlangana. Sekamba mina. Uhlangana wena lo. Hayi, awuphathe kahle lesifana. Kwaye nento ngijolana nayo nje ngiyibona ukuthi yini lo ngijolana nayo. Uma wengane zami. Yini lo ngijolana. Iblendo yakhe yepholo wena. Wema. Iblendo yakhe yepholo. Uhlangana. Ngoba namhlanje sengihamba ngalo ke mina ulihaleni. Uzobani? Akunandaba uzobani? Hayi, wafayela. Nizokwenzani la nizoqhomelana noma nizolungisa? Cela ubuthi lo mina la ngizogunyuluka bro. Cela uyangidakela lo ngijwayela amasimba, ngijwayela amasimba wena. Wena ngijwayela. Mina bese ufuna ukugunyuluka. Sis. Sis ngicela phansi. Ngicela phansi dadewethu. Ngiyakucela. Ngicasula wena. Yabo uthi une nonsense yini? Ngidina. Usiphawu veze ukuthi kodwa nawe uyasho ukuthi benithandana kahle high school. When high school waqala umgelengwane oqala high school wamjolela nomuntu onepholo esesikoleni kwayengenalutho kwayihlupheka lokho manje mengenalutho ukuthi isikhathi sesikole wayehamba ngazo uyidada hamba ngazo uyidada sengiright ke manje ububuyelana nokwisithuphethi isiphukuphuku sentombazane isiphukuphuku nentombazane ububuyelana ngekumina umasaka ubuyeleni kumasaka ubuyeleni kumasaka isifabe sentombazane awuzazi kodwa manje ubuyelile kuyena esemdala
ubese khombisa ukuba nothando ekhombisa ukuthi yonke into angikunikanga lona ngakabi nemali wanginika vele manje ubuyelani ngenisa nginemali ulandela imali wayisondeza Ramaphosa wena isithuphethe ntombazana kunani hlangana Okay shuthi manje useyitholile-ke lento angayitholanga nisafunda uthi ubezele yona waqeda qedile angivele uyanginyusa angivele kunginyusa yini nalona lobuthi uzoyizelela ngale pipane lakhe encane engaka ngifika ngisho ukufenda mina ngicela ngempeleni inamba ex yakho buka ulelani sis ngicela uhlale phasi cela ukubambela isikhwama sakho singaze sife mntakama awuyangicika usiphamanje uyangicika buka uyangidina wena buka uyangidina ngithi mina nginikeza inamba ex yakho hlanganaphi nalokho ngishiwa ngifuna ukumbuza uthuphi njengamanje amagiya wayafaka wonke kodwa uyagiya engasangeni la kwena wena empedeni wena empedeni awusekho wena yazi wena ngathi ngithi umamazi ubaby ulavu sando sami ke lesi and ngiright ngaso yabo wena cela ilift nje masuka yabo masuka la cela ilift unayo imali okugibela nayo imali okugibela nayo imali okugibela zamo sendra zokugibela usugoduka hayi ngiyayithatha mnike uzogibela afuni wena angishiya kumina ubuyeleni manje ngiyakuyuza awuyibona nuthi uyayuza angikuthandi angisakuthandi manje njengoba bezofasa amateke engawo ngagumula egroundini naphela wisibebe wena ngicela uhlale phasi dadewethu wena ntombazane hlala phansi negoda bana kuzamile vele ngoba ngithi indoda yakhe yakushiya lahlukane nje bakuzame ngebhoda hlanganaphi zakufayela imali yazi ngikuzame nje ukuthenga amaphushini lokho ugqola esikoleni ngopha phela mina namhlanje ngikuphi ngihamba ngalelo wayahamba ngalo ngithi amathatha ubuntombi bakho siphukuphuku sentombazane yebo ngihamba ngalo ngisha ngerimu-ke mina elami namhlanje nginani unani wena uphi yena ukhona uqine pha sentombazane wena sathi rand ugibela yombona lungisa izinto mina ngiride nomuntu mina ngiyalungisa izinto endlini mangifika upho wakho ngicela uhlale phansi sikhulumeni kahle njengabantu abadala cela sikhulume njengabantu abadala amaphilisi andawo nimsize so dadewethu now uqeda ukuthola ukuthi umuntu oboyitshela ukuthi ubambo lwakho nakhula nalo ubezopheka nje isikole sokuthi akakuhlabanga nisafunda wakuhlaba umhlabise kangaki nami ngawubuza lo mbuzo silalele kabili kuphela ngoba ngisanda kuweva silalele kabili nayo so wathi mabe eqeda ukukuhlaba iqale lapho le distance aseyikhiphini yebo eva nje kule round yesibili wathi nje hayi wangasho lutho kahle wambona nje ngama reactions umuntu uyambona umuntu mesephumile ngikubuze mntakamkhulu kanti imoto mayiserenki isuku izoyenzani noma mayisebhawuzini isuku izoyenzani mfethu izolayisha izolayisha mayisegaraji mfethu izogcwalisa mayisegcwalile yenzani iyahamba mina ngihlaleleni vele wayenza khona ukulima khona lokho ukulima khona lokho ingakhofa umethi kwakho sentombazane lesi sakushiya ngiyi-useless yabona namhlanje ngibhala u4 ngani umethi kumatriculation yini naleyo mfethu kodwa buka mfethu lo mjidi uthini uthi indlela owenza ngayo uze uma sesemdala wamthengisa ipholo cause wamchithela nomfana wepholo kuyimanje uhamba ne-latest epholo usiphawe ngenalutho sikhule esikoleni wehlule ngisho ungavotela igwinya abanye abantu esikoleni babethanda ireason ongishiyela yona la igwinya rand bengakabizi-ke igwinya ezowuuseless engafiki na u3 ungaze ungifebelele yona funa kuthengele manje angufuni kapithe kuna uqala ayisilima sentombazane abusabuni mina sengiright mina ngiright yes sengikutholile engangikufuna wena lo vele unginyuzile it's fine bazokuphutha futhi naphambili khuleka
Vele wena kuwesikole wasafika umatric. 3 years zonke mfethu uhambile mfethu uyabuya ngizokuhlaba mfethu. Nangihlanganapi, Useless mfethu. Nawe isikile safika umatric. Cabanga kulo 3 years. Mina ngasala ngathola umuntu oserious. Sengimithisi. Yini security? Wewe wena. Sebenza phone. Sebenza phone. Aphiki-ke naphila nami. Uyastayisa. Ingakho mangifika ngawathola amagiya wonke uyastayisa. Hey, mfethu. Hayi no angazi ke ngizothini ke mina la. Angazi ngempela. Ayishiye kanje bra, ngeke uyenze lutho. Kusho ukuthi into engekho, ayikho into ezolunga la sisi. Ayikho. Lo muntu lo ubofuna nje ukuthi wakuhlaba use right. Angivela ubengiyuza. Vele ubengiyuza. Lelo gama liyangichaza bese ngathi igama lakhe nickname yakho yena uyuser. So njengamanje wena Ngikhuluma nawe la. uhlukene nomuntu wakho yena usaqhubeka naye cabanga. Uthi kona wenza nokuthi abenza nokungiuza. Wathi yena ngihluka nomuntu wami, ngahluka nomuntu wami. Yena waqhubeka nesifebe sakhe. Uba isiphuphu. Ngoba la unondido ofana isifebe somjiki. Uba isiphuphu between mina nawe. Vunuze uziba uvaleke. Wena iphenti liyaqoqeka. Liyaqoqeka. Awungathi liyahla kangaka. Kephi wabona kephi nje liyehla. Hawu ubuye endlini kaba. Uthi wena usembhedeni wami lo iking leyogcina cabanga iletex. Esikoleni. Usayikhumbule ngathi segagasini mama. Kwi-jacuzzi sihamba kanje. Ngitshela umthendo wakho sasafunda esikoleni. Manje ufikele kumjondolo. Hayi phela angathi wasikhulume manje. Awu ubuye nini kade wena ubuye kudala noma ubuye manje? Ngikupepe nini? Hayi. Ngikupepe nini? Besihamba kwi-jacuzzi mama. Ngikuqokise nje lapha igown into ongayijwayele emhlophe. Okay, mhlambe before ngivale le episode. Ukuhlaba esikoni noma befaka icondom mama. Ungathi uyahamba kanti vele kusale isisu. Thambe ngiyocheka nengculaza angazi. Skoni. Thambe ngiyocheka nengculaza. Lento lehamba ibhuluzi. Angazi kodwa. Phela ngihamba ngepolo mina manje. Abantu abajama ngapholo nje baboneka. Yebo, nalo wathatha umntombi wakho wayahamba ngalo. Sibuyele bukenaphi lapho. Ngiyangena ngoba ubuye kulona ubamba ngala. Uhlala esayidini wabi battery. Sahamba saya endlini ngevroom. Kilometric wena. Kilometric. Anginandaba nawe. Unawa yini? Namhlanje ngikuphi? Lebhatshelazi unani? Unani ke nalo bhatshela? Ngoba uhamba usineka nje. Kulungile Ubuye kuthina sekuhlaba ubuye usihamba uyabuyela kuyena. Yolungisa umjolo ke futhi. Abuyahlabe futhi. Lazi ngimbona ngasi ufana unondido no. Hayibo. Uziphi uyavaleka. Hayibo. Ngokuhlaba wena nje. Hayi. Uyaphapha. Useless wena. Kulungile phela wenza kona ukuthi ungiyuza. In 2 weeks ubuyile cabanga ngakuhlaba nje mfethu. We after 2 years after 3 years wonke uhambile. Kulungile. So kushuthi njengamanje sisi wena usengila unamuntu. Anginamuntu phela ngithi wethe ulo hlama sakhona lesi lenjalo umgodoyilo wathi asengihluka nomuntu wami mina ngahluka nomuntu wami yena wahlala nesifetshana sakhe security. So wena bafo uyiqhubekela nomuntu wakho manje right mfethu. Ngibuza noma ngiphendula ke bhuti. Ngiyakubuza nje yami ukuthi uqhubeka. Into ongayibuza leyo. Ngithe mina bengizofasa amatepi. Njengamanje ngigqokile athi angibona. Ngiphelele. Ngisakhuluma nobaba kuvuka. Avuka isilego. Ngicela uhlale phansi. Dadewethu ngiyakucela. Sengiyayivala vele le episode because ayikho vele into ezolunga. Ngiyangena wena, ngiyangena. God bless you. Owakwenza kumina kubuyile njengamanje. Okutshalayo bathi kuyavunwa mama. Sobuyisela kungokuba ukugodola. Sibabe somfana. eBhayibhelini. Sibabe somfana. Asipili iBhayibheli la wena. Asipili iBhayibheli. Yes. Ugodoyi. Afuni ngikulift amasango. Ngiyakufunela utho lwakho. Ifuni senti cabanga ngipakile la. Akunandaba. Hayi. Bafethu. Hayi. Ngiyaqala isilimo esinje mfethu. Cabanga. Wena isilimo wathi buka. Wangishiyela igwinya nama-fried. Yo, cabanga. Sengakufaka ePetros ngikulalise komhlaba. Ngithalela ilutho mina. Ngikwazi ukuthalela ilutho nami. Ophila ukuthalela igwinya. Kusayilutho. Esikoleni. Kusayilutho. Hayi bo kahle bo. Ufana uthela ngisho 500 egwinya. Hayi bo kahle wena. Mhlawumbe uyayibona nale nto angayijwayelekile. Indoda yakho beyigqoka le polo. Lutho. Phela thina sigqokise kwamapholo. Hayi.
Uzophamisa ngale liphono ke. Awu. Akodwa inyawo usuforce. Awu, ngono. Ngiyafika nje. Ngizodla kushiyeka indapa. Udla umgcabhisi. Hey, bafethu. Hayi ayikho into engizoyisho mina la. Ongayisho wena bro. Hayi. Ukuthi ngisize ngokuthi kulunge. Yabona njengoba sengigunyulukile. Wena ngathi usungawo umuntu ongangisiza la ngibuyela khona emuva. Singathi ngangalunga vese nasifetshana sakho. Ngathi ngakushiya. Walunga-ke ngoba ubhebe uyangithanda. Uhlale iphi encane yini nalobu wenza ngayo? Ihlaleleni lodo mani Nkosi yami. Sengazi ufeke. Wena bengithi bengilifaka ngilizwe ukuthi hayi. Lingena emgodini ewu2. Hambise yonke umfowethu. Lishona phansi lishone phezulu. Lishone phansi lishone phezulu. Yabo manje mengilifaka ithi phu. Ithi phu. Wena ngangithi phu. Imanje ufenda kanjani sisi? Hambise umkhaba. Lima sofast dedede. Mhlapho wephone. Ngalo uzihlaleleni. Mhlapho umkhaba wephone. Ngalo ntombi ashayeleni kulo netrengaka. Yaphila ubhemu cabanga. Uyalizwa. Lingena lonke lithi. Ufanda ukuthi hambise umkhaba. Angandisi umkhaba. Sebeseqolo bu. Ingakho ungenankomo ngoba wabafundisa abafana. Awusenankomo. Wabafundisa abafana sabangene kanti. Abangene kanti. Yabo manje isithi buhle. Ithi buhle. Ngathi parish. Hayi no bafethu. Ngiyaxolisa. Ngiyazi khona abazongijaji ukuthi ngihlekile kule episode. Ngiyaxolisa ukuhleka. Kodwa nani niyahleka njengoba niyibuka. Kodwa into engiyifunda kule episode mina ukuthi ungabuyeli kumuntu wakathandana naye because inhloso isuke ingasefani. Yabo? Nanokuthi ungadidiseki. Mengabe kuthiwa hlukana nomuntu wakho it's okay ungahlukani naye. Ngono babhanqa uzobona ngendlela. Buka nje manje umazethe akasenamuntu udliwe. Lo onomuntu wakhe unengane zakhe uyaqhubeka nerelationship yakhe. So ubani osele uPopeye lapho. Nanokuthi ke amantombazana asifundisa ama lessons. Buka nje. Ukhulu ubona ipholo likudlisa ngamapayipi. Then masumdala ube nemali uthenge lakhe latest. Ayi bafana bami. Mhlabeni. Subscribe awu like uphinde futhi share channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ngakhohlwa mengabe ke ufuna uku-advertise nathi futhi umjoloshow@gmail.com. Ufuna ukuba ingxenye yohlelo umjoloshow@gmail.com. Ufuna uDJ uDecember manje. Nayi next big thing in South Africa. MC brand promoter dlala matifane@gmail.com. Email address oyisebenzisayo leyo. Ngale kwaloko mewukuthi awuyenzi lento engiyishoyo bazokuhlaba abafana ukuthi buq thenja yami buq bakufende kanjani sisi Mkhaba. Papa yini mafethu